Uma Khumalo njengoba ucatshanga ukuthi ngathi ulimele akulona iqiniso lelo. Uhlongo qobo lwakhe kunezinto ayetshela mina azaziyo ngoMakhumalo, whether lezo zinto zisendleleni efanele noma zikho endleleni efanele. Mina engingakwenzanga kuphela ukuthi angikaze ngiwuvale umnyango ukuthi yazi Makhumalo lento yenzile ayifanele ukuthi ungabizwa ngonkosikazi wale khaya. Angikaze ngikwenze lokho. So uma Khumalo ukuthi ulimele kanjani number 3 noma number 4 esithembweni, because kwagana indoda egani. Yo sana, I hope nizwele gayizini shadani asinamuna. Some may be shocked by these words, but most of us are not, especially Motlale KZN. This is how 99% of Zulu men think. Marrying him, he's doing you a favor, he's doing your family a favor. Umndeni wakho nje mele umtreat njenge-king, mele wena umkhonze njengonkulunkulu, because ukucoshile la ekucoshe khona ubungasilutho, now you are something ngoba nakhe sengenise esibongeni sakhe. Guys, kwaze kwanzima sibuka. Imagine masuphakathi ke guys, ngathi sishiselwa nje seyama-viewers, uzwe nje ngempela ukuthi your blood is boiling ngoba what do you mean after everything this woman has done for you? Hi, asibheke-ke ukuthi abantu bathini ngale episode. Athi-ke uSithembiso, mina ngiyasiphila isithembu. Shuthi-ke this is a quote from uMakhumalo, angisakhumbuli-ke esho njalo, but-ke apparently she did. Uthi-ke uSithembiso, siphile-ke namanje ziyakhala kade naniphapha thobile. Athi-ke uSine, bangichaza amasebethi asikho isidingo sika number 5 esabo sasikhona yini. Nami ngima lapho-ke guys ukuthi why is uThobile fighting this hard? Why is she fighting this hard ngempela ekubeni kwayena the way she came into this family was just not in the best ways. Uthi-ke uhlengiwe, the day sihlala phansi as abantu besifazane and sitshelane amaqiniso, kune-possibility yokuthi eminye yemndeni ingasinda. uSkoshena uthi samke ngiyakuthanda yezwa ngathi kodwa ungangakhuluma ngomacele kuma-diaries izonqhatha leyo nto. Nami nje ngiyibukile ngathi yeyi, waze wakhuluma uSamke engathi amalobola seqediwe. Uthi-ke uSibonisile, lo ogunde ikhanda ujabulela okuvela ku-TV nje aze akhuluma indaba ezingamfuni. 3 Musketeers uhlangana kuphi? Athi-ke uBusisani, le ngane izokwenza bengayifuni kakhulu because of umlomo wayo. uSdu athi mhla uMayeni noMangwabi bekhuphuka ngoshuni nalo sisi wekhathi, yazi uyolala engadlile that day because uyaphapha. Guys, ama-commenteni chashe ningiqedile, which is true guys, uyaphoxana uMangwabi. Zolo lo kade sibuka episode ethi nje i-relationship kaMakhumalo noMsele kunesandla sempene, and I'm just thinking ukuthi I wonder ukuthi ubani lo akhuluma ngaye. Abantu abakwazi ngempela ukuthula. Hayi shame, amakhamera shuthi nje ayakhulumisana kwenza nje ukhiphe konke okusesifubeni. Uthi-ke uSindi mdala nje lo mama wesichiko ukuthi angafundisa uSamke umsangano. Isibindi nje sokukhuluma ngomama bakaMseleko aze ababize ngama-3 Musketeers. Hayi mina ngiyasola nje ukuthi uyena owahlohla uSamke ukuthi aqome uMseleko. uNofemele yena uthi le furniture ewuSamke uyayibona kahle into adila nayo la. Uyambona kodwa uMakhumalo umbali angisaphathike ekamayeni-ke yena-ke. Hayi mina bengizokwehlela ngezansi shame ngibe nje umuntu ngoba cha le attitude aza ngayo ebevele ngekho kwi-level yalabo mama uzifanela no because hayi shame akafithi bandla. Guys, mina ngiyakubona konke lokho enikushoyo, mina nje ngigcike nje umngani kaMseleko. Like honestly besingekho nje isidingo sakhe sokuthi abe khona. And I always say this guys, ukuthi whoever is advising uMseleko, whoever is just influencing ama decisions uMseleko, I just don't take those people seriously, because he is the same friend who was against you marrying uMakhumalo, speaking badly about ipast yakhe. And even I'm curious to know what exactly is this past anayo uMakhumalo. Like everyone has a past guys.
And as a friend, you should be supportive of your friend. Uthi friend, as long as umthanda umthathe, instead of speaking badly about lowo muntu. Now that usengenile kusonkosikazi, now usufuna ukubukeka muhle ke manje and take iside lakhe and say ukuthi uzwelana naye. No, namshame I wouldn't take advice from umuntu kanjalo. Secondly, this friend ukhuluma ngokuthi people are scared now of Isthembu due to watching the show. Ngivele nje ngabona ukuthi no, I can't take this man seriously. I really can't. And I just realized ukuthi mina, this is actually the truest reflection of Isthembu esingayibuka nje on TV, unfiltered nje, uncensored. This is a true reflection of Isthembu, and everyone who knows Isthembu, well, they are not the first family yokuba Isithenjini. We all know someone who's Isithenjini. Nathi, our great grandparents are in Isthembu. So all the stories we've heard over the years, guys, and we've actually some of us have never seen lessons into happening between us. So when this show came about, we were like, this is an opportunity to see for ourselves. And this show did not disappoint. We know all the politics of Isthembu, and the reason why we watch this show so much is the fact that siyazi ukuthi kune drama. Even if beqamba manga bethi yonke into right, we know ukuthi not everything is good. Guys, we know ukuthi there is drama. Ngisho no bethule bengasho ukuthi we know what's behind the scenes. There is drama because guys, deep down akekho umuntu wesifazane ofuna ukushare indoda yakhe. It's as simple as that, guys. And the funny thing is ukuthi they want us to believe ukuthi thina abantu besifazane were made for Isthembu. If we were made for Isthembu, why are we so jealous? Why are we so combative? Why are we so possessive about our men if sasidaleli uba sesithenjini? Sometimes I'm out and about with uMandlakazi, trying out to danger. Isigazi sayenza siba to samuba active. Why akumuli jacket because kuyashisa? And it is much as I would love bands out and stuff, but umnyeni wami wathena like haya ugqoka into ebhulukwe uyakhave ngini thole something ezokubhaleka uyayizwa lo Ah Thatha lapho Thembu. Yeah. Was it good on fun? ngeke lo modla la kasifuna self-story kaphela kweza bad decisions. Azekileke manje. Asasikhe. Mina winning. Njengabantu abangekho fit Izibe ngakanani mhlawumbe? izilane futhi Oh. phinde futhi kukhulu Uzosheshe khuleke leyo ngane. naye sijahe ngayo Select again. akudala letarget. The age is not on his side. I'm gonna take care of women until I decide otherwise. Uyangazi yimi ke lo ngimbuza ukuthi okay babuya nini manje dawe esibhedlela mina I should be asking that. Hayi for the why? Buzo sifike kuze bakho Kuze ba? umama mkhulu. Hayi bo. Kanti wenza uma omkhulu yini? Ngikuze noma Ngoba namangazi. ngiphathi kama omkhulu phela ugqatso walifeza wenza kwenzayo. Into engawe phela manje. Nami I also like share the same sentiment as here because ekufikeeni wakhe uThombile when you first came to me he wasn't dragging umacele ngesandla ukuthi uzoshela naye bafike ehambele eyi-1 so I understand now ukuthi zosimase ngibuza iy'ndaba zethu kuthiwe no the only person who must ask those questions are umacele. You see, I don't know. Ubuye bazobuye kuyibona ukuthi nini we're still waiting to find out. If bekuya ngami I would want abakhombi to come back this year. Itrio, ama-3 maskethethi. Angazi phela wathina sa-negotiate anyway because in as much as
kufanele ukuthi izinto zithi go forward between him and I. As phela he doesn't want ukunyathela abantu amakhona in doing this. Yabo. Wena abantu babenyathelekile amakhona. Angisosho ukuthi kuphela u7 years kulindele lo number 5. Aqala lapho indaba ukunyathela amakhona. Emaphikela amakhona sebenamanye amasho. That's the thing. Umandlakazi is asking me questions that I don't have answers to. Right questions, wrong person. Cha, ngoba phela manje kumele bakithi umethula ukukhulela kuba samdinga ngagcikela kakhwela. Kumele ahambe uhlala siyombeka lapha esibayeni. Yeah, anyway, wona kuyayenza sithi because yayithini izini lakhe. Ukwandisa Ukwandisa umkhulu usandisa umuzwa kakhwela phela manje. Unganeke manje ukuthola amagcikela kakhwela usandisa umdlelo kakhwela. Akathathi ingane yakhe Nkosi yami nomkakhe. It's only fair ukuthi akhulele phansi kophahla lako angasicrowd lapha ekhaya. Asimbindi amakamera awuthi enough abantu abahlala lapha ekhaya. Ahamba emakamereni ekhaya bo. It's actually a walking distance, so angahamba ngeenyawo megoduka. Imaki sikhuluma ngoMithuli. Lo wayethi uMithuli uyibhomu. Uthini manje? Hayi, yena uzoboshwa ke manje. Akaze ngizwe ukuthi ebasenzi. Yabona isikhathi sethu ke lesi. Baby Matt was given a father even, not just a paternity yakhe was being doubted by someone. That person actually gave Umet a father to be honest, ngenzelwa yiyona yonke indawo enoboya emzimbeni because I'm gonna murder someone. Then ngathi masengikhuluma nobabakhe uMet, I was like, okay, uthi when uthini? He's like, no, Pelamina, come on now. I was with you when we were sweating. So, I don't doubt the paternity of my child. It's like, okay. Nizokwenze njani if vele abasakwamukeli? Optimistic. Cha. Some point so. Yeah. Usakusho inxiba fresh. Bakithi yazi ngiyabazwela ngoba phela you are here to stay. Usufikile qathatha. Phela iminyaka ewu7 bezilile bezilele wena. Nathi siyikhanda sizilele lo number 5 uthi akafiki. Wena uzizwa kanjani ukuthi akwamukeleki? Ngoba phela manje ngithi mina ngazi yena at the end of the day. Ngazi wena. Umuntu akamele into yakhe, umthombe nafuna isithembu, umthombe nakamele isithembu sakhe. Akukho nje ukudlula ukuthi nje umuntu aqina akhulele umshado wakhe. Sekuleyo. If phela abasekuthandla, she's sorry, but my man and I are gonna continue dating. Anginangade mina ngizokhulela ingane yababa. No ways. And ngikhulisa ingane ex ukuthi shuthi ngizohlukana naye bese mina ngihlale ngane ngikhulise never izokhula ngoba kwayo noma wayo ngikhaya namuhla sizohlangana nomama wakhe. And I'm coming from Port Shepstone, so we tried to meet her halfway at the view. La enguthuma mina ngiyobe ngiyothula izethulo engithunywe zona. Khiphile ke igwegwe. Yabona ke isitho sadidi indoda. Khiphe sona ke namhlanje. I love her. Mayigqokile amabhluku shame. Sorry Mthembeni but ngiyamthanda uba neqhubhe ibhluku ke. Mase sizobona futhi. Kade ngigcinela that right. Right. Nami ngi-right bandla. Ngiyazama ngiyancana. Kade ngingena esibhedlela ngifune. Oh. I was just not feeling okay for the longest time. Ukubona mawufika like doesn't ngazuthi nje uyafila nje ngathi awazi kwenzakalani and I was very dehydrated. And not do anything. I couldn't even go to work. Ngiyathuka mengithola ukuthi kuke kwaba khona isikhathi la admitwa khona kodwa kangitshelanga because mina nomakhuma lo sikhuluma more often. Yeah. I was sustaining nje kwakuthi I didn't want to worry anyone. But ngangitshela Mthombeni because I was like, "Ebo, mangifa lana uyothi bengazi ukuthi andikho right." So ngamsendela iThombeni sesibhedlela nani bathoka
Ngaphuma-ke after that I-recover buyele emsebenzini yonke i-focus yami-ke ngabe ngayithi emsebenzini. So I've been traveling, I've been working, trying to keep myself busy. Maqeda ukudlala ishow, I think I didn't take it too well. I felt like the whole season Umthombeni was on my case. I went into depression. For over 2 weeks I wasn't eating at all. I had chest pains. I was not okay, and at some point I felt ukuthi I'm going to die. I was depressed. I was in a very dark place. I almost didn't make it. How are things going between you no Mr.? Things are, I don't know, I'm not sure. Because they're in blockade. Why are you laughing? I'm honest like that. You know, I'm glad yes, that is the question Yeah. So, I'm honest like that. They're in blockade. Because masi kuluma ngezinto singavumela to a point whereby I feel like I can't take it anymore, and it's just putting me in a very dark place. And I'm like, okay, cool. To protect myself, being in a congregant, giving in block, just for let's just to breathe, because we are mazunjani. Ukhuluma kakhulu Mthombeni. Ukhuluma kweqe, uyeqisa mekhuluma. Ucela ukuthi ngimkhulumele nawe because itheni ikhuluma wavele wamblock. Into emphatha kabuhlungu kakhulu ekumblockeni kwakhe ukuthi akenzanga lutho kulento obukade umbhemela yona yemoto ukuthi khona umuntu onikeza imoto kwi-territory yakho. Uyafisa ukuthi ngabe uyakwazi ukuchazela ukuba uzange uzomblock mhlawumbe nikhulume nigcine nifika kwi-understanding. Sikhulumela isikhathi eside njengana. Umchazelile. Ngiyam-understanda futhi. But ngidisappointed ukuthi umuzwa wakhe silakho uphathelwa abanye abantu because yena mezothi mina ngiyazi nokuyazi into yokuthi loyo muntu ubehlangene naleyo nto. Okwesibili loyo muntu akakubi kwi-stage sokuthi bengathiwa ufakiwe kuleyo nto. Kusho yena. Okwesithathu ngiyatshelwa mina ukuthi it's all or nothing, so manje kuzothiwa ngicollapsile idili. Kahle nje ngingasho ukuthi lo nkosikazi afuna ukumthatha ufike ushintshe yonke zijikile nje izinto. There is only one person umseleka amlalelayo at this point in time uMaqele, then the rest akazi ukuthi kwenzakalani. Why your space ufakwa the other person usechaza ukuthi he didn't know ukuthi it's your space. He didn't know that it was your space. Yes, wathi khawukazi ngitshela. Uyabona ngiblocked. Akona ukugula lo, because ukugula lo. So what am I doing with it? Uthakazi. Mthombeni unako ukuba ne-amnesia econvenient. Angisho day one. Uzale sifobani. Angichazanga ukwenzekeni. Akabonganga akujabula ukuthi uMakhumalo usenzele into enhle nani. Senilungile. Yeah. And then imoto leso ihlelile. I need to hand over eyodwa kumayeni. Okay. And then le enye isithathu ngizoyinikeza manje. Oh, okay. Inkulu kakhulu lento enziwa indlunkulu uMakhumalo ukuthi ingazicabangeli yona yodwa. Noma ngabe yenzani ngibonga umusa angilekelela ngawo kulesi sikhathi. Kahle yini eyenza ukuthi nigcine ningasaboni like eye to eye nobabili, because ufila as if mhlambe wena umbetrayile in a way. Everything is about him. Nayi problem encathi sibhekene nayo. Umthombeni uyojikwa nje into eyodwa ukuthi uMakhumalo afika kuyena athi baba ngihambisana nawe ngizohamba ngiyenzeni baba ngiyenzeni ngingakusiza ngani infi right lokho right umcimbi unini if njengangizwa nje ngisho lokho ingane idlile iyona nto ke Mthombeni oba right guy. Uma nje ngisathi kuyena I'm okay Mthombeni, continue with into yenzayo nomkakho, just nje ungangifaki mina akasoze waba right now. We last supper la khona wafika ngirabisha until ngiphume ngihambe. Ngiyafuna ukuyiyeka lento. I just do not know how. Vele ungaloku mlandi ukuthi nawe baba uyabanesa
Hayi lo owasho ngazi sizimbani ukuthi uyagoduka uloku ukuthi uyagoduka kodwa uhleli lapha endlini eyibizayo umuntu ofuna ukuhamba nje ashayishwa bazaka hambe ahlukane nobaba Ngabamba ngasemsokotshana kadlamphazana la.